But a picture can tell 1,000 words, and there's always a story behind a video. Namhlanje iloko esizokwenza la namhlanje. I would like to welcome you to the gallery with your host, with the most, Bathuphiri One, owesibili zomthola esithombeni, owesithathu, ifake. Hey, bafethu, aveni ingaba njalo sekufika. Okay, all right. Bafethu, namhlanje ngiyazi ukuthi khona episode yokuqala esayenza yaba nenkinga silungisa lokho namhlanje. Namhlanje siphethe u-Acaricious. Irogomayo. Acaricious bafethu has done the most kwi-game yala eDurban. I think is number one when it comes to comedic rap. Angaze ngimbone umuntu oshaya comedic rap njengo-Acaricious, umuntu okwazi ukuthi ijoke yakuhlekisa ngo-2009 iphinde ikuhlekise futhi even namanje ngo-2024. So mina ngikho good kama-introductions, uyayibona loo nto leyo. Ngithanda ukuthi umuntu ngimnikeze ithuba introduce yena kahle azenzele i-justice. Acaricious. Njalo nje, hayi. Sacela nje mfethu ungiphela abantu ukuthi u-Acaricious ubani. Hayi kusimple lokho usuqedile ukushilo. Shokonke nje, yabo. Ngithuza nokunye. Akekho ngazi. Yeah. U-Acaricious. Oh yeah. Yeah, akekho ngazi. Acaricious mfethu. So called legend, living legend. What. Yes, you are. Uma ukuphatha kabi lokho, I'm sorry ngoba manje vele ama-comment aba khona. Yabo. But akekho ngazi, ngiyaphinda ngiyasho. Siyaphinda-ke soshaya i-damage control la nyanyana. Yeah. Kodwa-ke obavezele mfethu. Sikususa kanjalo. Yeah, sure. So sifuna siyithathe la ngoba khona abantu abangabukanga nalabo ababuka bazixolele. Ngifuna siyithathe la. U-Acaricious is a persona, like it's a character. It's something that you created. Uyayibona loo nto leyo. Vele la into esize ngayo kahle la uyena ulo Acaricious. Kodwa bengifuna ukuthi siyiqale la kuNkululeko Madlala. Besacela usithathe through ijeni yaNkululeko Madlala. uNkululeko Madlala ukuthi ube ubani ekhula, uNkululeko Madlala umjito kanjani ngoba thina sazi u-Acaricious thina. Yabo loo nto. Besacela usithathe nje through ijeni yaNkululeko Madlala, usithathe nje usibeke la ongasibeka khona. Yo, ayibongeke kuyosemnyango phela ndoda. Unqampa amaqabankingi. Yazi kuyosemnyango, yazi enzenjani. I'm done with that. Kodwa ngicela siyenze ibe lula lento. Uyabo? Yeah. Ngaba abalalele. Yes. Awubuze nje with anything you want to know about my journey, yabo. Noma ocabangayo ukuthi maybe ama friends would want to know about my journey, yabo. Yeah. Ngoba njoba ngishilo, akekho ngazi. Acaricious. Yes. Okay. Maybe kuzoba better ngizokwazi ngoba manje sekuthiwa ngisuke nawo phansi. Ngihambe ngigudle, nginyuke intaba, ngehle ngiwe, ngikhubeke ngivuke. Ngaze uphoseke emlanjeni. Ngijike, nginyuke, ngehle. Ngashona ilanga. All right. Yabo. Okay, I think ngizokubuza. Anything. Let's see. There's something I want to understand about uNkululeko Madlala. uNkululeko Madlala ngizothi hayi unekubo ka J, unekubo eMlazi, unekubo eMalikazi, unekubo eSiphingo,
unekubo kahle kahle ukululeko madlalo wakubo. Yabona-ke manje na-ke usucishe uhlale epointini. Sesingaqala-ke sizama ukuyakha lento ngizozama mfethu ukukusiza yabo. Yes. Akwazi ama-fans ukuthola lento oyishoyo ukuthi kahle hle mina ngubani. Yes, yes. Uma suyibeke kanjalo uqedileke. Kahle hle ngokuhlala ngumuntu ongekho ndawonye ingakho nje kuze kube namhlanje lokho kuyi-confusion ebantwini yabo. Yes. Ukuthi kahle kahle where do I belong, where I'm from, ukuthi uphuma kahle hle waKalisha. Yes. Wakephi, wakhulaphi yabo. Yes. Ngoba manje indawo eyiningi zonke zicishe zirepresente indlela engiphila ngayo. Ngihlale endaweni eyodwa, angikwazi ukuba endaweni eyodwa ngenxa yempilo yami. So uNkululeko Madlala uyamthola eMzumbe, kaMadlala ePortshepstone ngokuzalwa ngokomtsinsi wokuzimilela. Yes. Okusho ukuthi umndeni wami inyanya zami yabo, amadlozi ubomi, soul yami yabo, la evumbuke khona, edabuke khona. Yes. eMzumbe kaMadlala, esigodini sakaMadlala. Yes. Portshepstone. Uyabo, ngokuzalwa kwami. Ngokuhamba kwempilo akekho ungazi mfethu yabo, impilo la emhlabeni. Namhlanje kunje, kusasa kunje, namhlanje ngila, kusasa yangilaphaya yabo. So engizama ukuchaza ukuthi nakube ngazalwa la ngidabuka khona eMzumbe, kodwa ukukhulela kwami kwabe sokuba keMlazi. Yabona-ke eMlazi-ke ngingasho-ke uMlazi ukuthi njengoba sihlangene nge-mic la. Yes, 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 yes. This is all parts of the game. Yabo. Ngoba I'm an MC, yabo. So Ngoba ngi-MC, this is all parts of the game. So eMlazi ngokwe-game ila engidabuke khona. Yes. Ngokwe-game. Yes. Ngadabuka ngokuzalwa eMzumbe kaMadlala ePortshepstone. Ngokwe-game ngadabuka eMlazi. Yes. Kayu. Ngo-12. So sachaza. Okay. So ngabuza. So usuka ufike la eMlazi. Yini eyakwenza ukuthi usuke eMzumbe uze la eMlazi? You were chasing greener pastures. You were chasing a dream or anything? Kahle hle mfethu usho ukuthi ngiyibeke ngiphinde futhi ngiyicizelele ngiyifakele isibhekile. Yes. Ukudabuka kwami egamini yabo. Uma ngikhuluma ngegame, igame ngiyithatha njengempilo. Uma ngabe soyisusa ngale kwe-microphone yabo. Okusho ukuthi konke enginakho nengakuthola yabo, nengakwenza mayelana negame yabo, kwenzeka eMlazi, iseMlazi. So ama-riches lawa ngangivele ngikuwona eMlazi, not ukuthi ngasuka le ngoba ngithi ngiyofuna mhlawumbe ukuthi izinto zami yikhanye vele. Ngokwe-game ngadabuka khona eMlazi yabo. Yes. Ngagcina ngokuzalwa nje ngala yabo, ukukhula kwami ngikhulele khona eMlazi. Yeah. Yabo. Understandably so. So mina okwami ukuthi ngiyak-understand okwe-game yabo. That's why ngifuna ukukuchazela ukuthi there's a persona le Acaricious, there's uNkululeko Madlala. So mina bengisala kuNkululeko Madlala ukuthi what made angaloke ngiyakhombisa ngisho kanje. Ngiyakuhlangana woza naye. Is it true that you were born of royal blood? Hayi ndoda, imibuzo yakho manje yazi. Ijula kangaka, iqina kangaka ndoda. No. Angisho mfethu ukuthini mfethu. Ish. Yeah. Yeah mfethu yabo. Mesa abantu impilo esiphilayo kahle hle. Asikhetheli. Yes. Kuyona yonke. Sometimes asikhetheli at all. Lento ayikhuluma ngayo mfethu
Royal blood, yes, I am. I am from the royal blood. Yes. Yes. Yeah, I am from the royal blood. Ngizalwe ebukhosini. Kodwa yinto leyo engingathanda ukuya ngayo kakhulu, engafanele ngiye ngayo kakhulu, ingakho abantu bengayazi into kanjalo, yabo. Kodwa-ke I'm glad namhlanje ukwazile ukuyibuza leyo nto leyo. Yeah, for the fact sokuthi ngiyazi ukuthi as much as bakhona abafisayo ukwazi lokho, nawe ukubuzile njengamanje. Yes, Yeah. I'm from a royal blood. Ngizalwe ebukhosini bakaMadlala. Yes. Ungathanda ngaqhubeka ngibuze lapho noma Ngizocela mfethu sivale lapho mfethu. Okay. Hayi ngizocela sivale. Hayi kabi, kunezinto bafethu that is too personal. Yabo. Yes, yes, understand. That is too personal, yabo. For i-program engikuyona. For the situation yempilo engikuyona njengamanje, yabo. Ungabi nengaphandle mfethu. Hayi. Angingabi nengaphandle bafethu. Yabo. Zimhlophe. It's okay. See la, from my understanding, kuLeo Madlala ekhula, why straight A student, edlala ibhola, So, what made you ukuthi mfethu, because ubumuntu ophasa kahle and ubuphila soft life, nama? Mina mfethu. Ukukhula kwakho. Lalela. Mina mfethu. Bengiyiqanda mina mfethu, yabo. Yes. Bengiyiqanda mina mfethu. Izicebezelayo mfethu, yabo. Ekhaya. Bengibhukuda-ke futhi. Ngufish. Babhula. Hayi, bengibhukuda mfethu. Swimming colors, inside swimming colors. Yabona, breaststroke, butterfly, freestyle. Straight A student. Mfethu. Not really, mfethu. Le straight A student, ngenza uNkulunkulu, God, straight A. Ngathi, mfethu, kodwa phela nje uthi mfethu. Bengiphasa kakhulu futhi. Hayi kancane mfethu. Yabo. Ngiphasa impela mfethu. Ngiphasa. Hayi kancane ngiphasa impela mfethu. Kodwa hayi straight A student sekuyihaba. Oh, man, yeah. Yeah, noma whoever told you that. Ngizothini. All right. Okay. kuLeo Madlala. So, kuLeo Madlala uqala nini ukurap? Ukubhala, okay, ukurapa. Ngarapa ngimncane phela mfethu. Angazi noma ngizothi kwakuqala ukurapa yini lokho. Khona ngilingisela ingoma. Yabo, kodwa ngangithanda ukulingisela ingoma zokurapa mina, yabo. Nesingisi ngingasazi ngisho nokusazi, yabo. Macy, yabo, uthi ngisho lento uyitshela ukuthi hey, yini ngitshela isingisi uthi yini lo hayibo. Who got you? Tell me who got you? Shout out the show. Tell me who got you? Chaku chap chap. Yabo kwabo line labo. Serious. I think I was 4 or 5 yabo. Singasazi isingisi kodwa manje lento ayishoyo lo muntu mfethu, yabo. Indlela ayisho ngayo mfethu. That's Mace. Umaze ngiyamkhumbula uMace lo wayesana Bad Boys. Yes. Yazi kulento leyo ngiyacela ukuphazamisa izoqhubeka nje. Kulento leyo ishoyo yazi kubuyani. Kubuya lento leyo yazi kunengoma esasizazi sibancane. Ithi besidlala manje sumdala yazi kunzima ukuthi uyicule ngale ndlela right. Ngazi ukuthi ungayicula ngale ndlela le eyakudala. Ngoba ngaleso sikhathi indlela wena mfethu wawugcwele ngayo ukuthi le ngoma ithi. Njoba lento nje bade ngisho nje mfethu. Ngangithi isingisi mina ngithi usho njalo. And ngimfila mfethu ngathi yabo ngangimuzwa uthini somehow some music njalo mfethu. They say full of life. Ngiyacabanga into enjalo mfethu. Ziyablenda nezime kanjalo. Awashanga lama hairstyle akudala obacana
i-hairstyle mfethu nokuthi ngibo eskel bandla ngey'khathi ze-eskel ngiyakhumbula impela ngiyakhumbula ama-eskel namakhathi ngafika lapho impela iqiniso lihle limsulwa Cela sekubonela wena le-eskele. Phela mfethu uma ngabe kusafana kuqala kusafana kuqala mfethu imuyingane mfethu uyathandeka bandla noma kukunjana kuyathandeka ingane yabo so makuleso sikhathi No, Chris Brown kusafesa isithombe sakhe naye eshaye lezi iy'mpahla lezi zakudala. awu madoda angazi noma sisangaba khona yini ithombe endala mfethu So angisandanga ukushutha nje kusukela ngisemncane angazwani nekhamera angazani flash. Kodwa ngishutha yabamba nje ethombeni eningi ukuthi hayi akayithandi le nto ayenzela ibamba iphozi yakhona ukuthi Iphosiwe. mfethu So okay. Waqala wawuno-4 years ulinganisa iy'ngoma zesiNgisi ushawa usho ubhabhabha. ngani noma kubiza ukuqala ukurepha yini lokho yabo kodwa ngoba ukubhala-ke ingoma mfethu engingasho ukuthi ukubhala ingoma yokuqala ngisangino-13 13 years. 13 ngisangino-13 lapho. Do you still remember lo ngoma? Angeke ngisho noma ngingathanga phela ngiqala ukubhala kwaba ingoma yabo uyazi ingoma ukuthi inamavesi amathathu back then naleyo nto ngisanaleyo So 5 minutes. interest yabo ne-knowledge yabo ngangisayitholile mfethu interest rap yabo ukuthi hayi fa kube namavesi amathathu ne-chorus 16 bars yabo but before that kuningi ngase ngikubhalile ngizama ukuhlanganisa lo 16 bars wokuqala ozoba ingoma. Yes. Ingoma mfethu ngisayikhumbula mfethu noma ngeke ngisho yonke it's too old back then yabo ngasuke emva kalokho i-hip hop yami yaba so busy ngale ndlela ukuthi i-history njalo mfethu yavele yaba too young yabo to remember back then nalokho yingemva kalokho okunye ngakwenza ngingakhumbuleka ngangisemncane back then for 13. You were 13 years old. So mina what I want to know ukuthi ngalesikhathi lesi una 13 urap wawukanjani wawuconscious wawudeliver message or wawu-acaricious lo yena and kusalapho igama lakho wawu-acaricious because most yabantu baqala ngamanye amagama before there are very few abalokhu nje abaqala ngegama elilodwa kuze up until abefike la efika khona esihamba ngayo. Yabona mfethu ngiyakuzwa ungiphindise emuva ngicela ungiphindise emuva ngayo ngiyacabanga nje ukuthi yabo mina mfethu impilo yami bekubhizi kakhulu egemini yabo leyo nto leyo indlela bebhizi ngayo egemini mfethu ziba incane izinto eziba major enough zibe i-history ukuthi zibe i-history ezostorisheke ikhanda lami mfethu yabo kodwa-ke lokho kodwa-ke lokho kubuzayo ngiyacabanga ukuthi ngicishe kuyithole i-ansanyana wena mfethu yabo leyo nto leyo ngishaya mfethu uma ungagxila nje ekuthenini kahle hle which part of it ufuna ukwazi engifuna ukwazi ukuthi ngasikhathi uqala ukurapha isiphi isitayela sokurapha orapha ngaso conscious bani uthi ngino-13 ngangingakathi ukhuluma iqiniso nje mfethu egemini uma ufika egemini mina ngabe le MC leli mina mfethu elachuza mfethu yabo ngachuza mina ukuba i-MC yabo and before ngichuze ngaqale ngafuna ukwazi ukuthi yini ukuba i-MC yabo lenzani yini le lenzayo yabo kanjani yabo so wena mfethu ukurapha
akufani njengale ndlela abantu abayibona ngayo mfethu. Mina ngaleso sikhathi leso kwangakafiki ezingeni yabo le choice ukuthi ngizoza hardcore noma ngizoza soul noma ngizoza ilevel engangikuyona mfethu yabo. Yeah. Kahle hle ngangi transforming yabo. Yes. Mode noma kwi-knocking mode ukuthi okay ngiyanqonqoza izinto enjalo angakayibheki. Ngangirapha nje mina ngifuna ukuhlanganisa i-rhyme, iskili, flow. Yeah. Iskili flow. Ngithatha ukubheka mangabe impress. Uyazi ukuthi lezi zinto lezi ezinye njengo message ama concepts nayo yonke leyo nto leyo izinto eziqhamuka way beyond yabo. Of thinking uma ubhala ingoma. Kusuke sekuyipower yakho yokunonga lapho. Izinto zokunonga ingoma. So ngangenayo indlela engishaya ngayo ngangirapha nje ngangirama ngiflow. So ngeke ngisho sangi-hardcore. Shuthi ngasho sangihlanganise yonke into. There was a little bit of everything. Yabo. Ngicabange ingoma futhi hayi leyodwa mfethu. Most of nje mfethu ama-tracks ami okuqala ngibhalele wona mfethu. Ngekho le nto yokuthi i-love song le. Okay le istrati le okay le ngizobe soul le ngizovula isifuba la lena ngizothetha ngidiniwe la ngiphathanga ngangenza nje yabo ngirapha. At that time kwenzeka konke lezi zinto ulo uqala was your name Acaricious? Hayi mina yazi kahle hle wonke amagama engibizwa wona ngawo alikho nelodwa ngayiqamba lona. Wena wayiqamba ubani urap ngoba phela wangeke mina ngangifuna ukuyibiza ngegama lami langempela. Ngangifuna ukuba uNkululeko Mahlala. Mina ngaba njengoba ngichaza nje bese ukuthi ngafuna ukwazi kuqala ukuba MC. Nesinye izinto engayithola lezo kana bese kuthenini yabo igama nalo lelodwa liyakhuluma liyabala yabo. Linto enkulu ebalekile yabo. So wena mfethu ingako ngangikhetha ukuthanda ngizosinje mfethu ngabona wonke umuntu ya-inspiration yabo. Phesha ngangibona ama-rap amaningi ubani Bontazi, KRS-One, MC Hammer, Vanilla Ice, wara yabo. Wona amagama akhona kanjalo ukuthi okay iyona set la ibe ne-information beyond that yabo. Ngangihluphayo ngalokho ekemini yabo. Sathi kwangisiza futhi wona mfethu ukwazi nje wonke ama-perspectives esehlukene wonke amakhona mfethu ngokucabanga. So wena into oyishoyo ukuthi awukaze uyiqamba. Who gave you the name Acaricious? Kwakwenze njani? Igama Acaricious mfethu nayo into especial mhlambe enzeka ukuthi ube khona ngize ngiqonde ukuthi Acaricious. Kahle ngoba for the fact ukuthi amajita angihlangane nawo angangirapha nawo mfethu sisherishe i-mic nawo ayifana ama-colleagues amanye ama-MCs. For the fact ukuthi engathandi engayizwa le ndaba ukuthi ngiyibiza ngoNkululeko Madlala. Hayi mfethu uNkululeko Madlala ibiza igama lakho nesibongo igama langempela. Kanti mina engichazile lo part egemini yabo. Nama-rapper ayibiza ngamagama la ngempela yabo. Maningi ama-rapper njalo mfethu yabo. Uyazi nawe yabo. Ngiyasawabala maningi yabo kodwa nama ngifisa noyibiza igama lodwa ama-rapper-ke angangihlangene nawo. LUS in fact LUS iwona ama-rapper engasho ukuthi wena mfethu igame ukuyihlanganisa kwami ngangihamba nawo. Siningi isitori se-LUS. Yabo ngasemnyango yabo. Akukho esimple ezibethe LUS kodwa okusalayo-ke nami ngakhulela khona yabo. So wena ngaqonjwa amajida kahle hle. Pinpoint nje ukuthi ubani lo waqala. Amajida ngeke ngisho ukuthi ubani akunzima ngafuna ukwenza ukuthi ube strong. Ngaqonjwa amajida mfethu yabo.
Phana umuntu into enjalo into eza natural so ungayilindele ngifuna uqama ngisho ukuthi kwaba ubani ngoba ngaqala ngawo baqale bangibiza ngo-AK47 oh my god yabo yonke ngiduzula kakhulu ngawo AK47 siyabhora egameni labamkhulu kwamadlala wani yabo futhi bebheka indlela wena mfethu engenza ngayo yabo babethi kahle hle uma ngirapper wena mfethu ngisounda nje-AK yabo bathi uma ngirapper ngisounda ngoba ngababuze bona ngibiza ngesibhamu esinonyaka ngaka isibhamu esingaka kwenzeke njani bathi hayi uma urapper usounda njenge-AK and i-damage yakho kuba bayisibhamu uzokwenza i-damage njenge-AK lyrically yayibona leyo nto leyo akekho ngazi phela mfethu uyazi nawe i-rap noma ngeke ngisho ukuthi it's really easy kodwa khona lokho mfethu most of it is like fight music yabo wena mfethu struggling music yabo everybody wanna be on top mfethu even ngokwamagama mfethu so comparison ne-AK is a very good match yabo ne-lyrical fitness yabo so babengicomparison ne-AK lyrical fitness yabo ukuthi I sound and destroy yabo njenge-AK47 when I grab the mic yabo leyo nto leyo hayi ngeke mina ngibize ngesibhamu mina ngibiza amajita ayaqambana-ke mfethu mina njengoba ngisho i-rap mina ngiyiphilile ngiyi-MC mina mfethu yabo angifelanga ngathi ngathatha iphepha nepeni ngabhala ngasho nestudio ngakhokha ngarekhod ngathi ngiyi-rapper cha ngakhetha ukuba i-MC mfethu i-rap kumele ifana nosiko yabo so amajita ayaqambana sibuyele lapho yabo ayaqambana amajita wabona ukuthi angilifile egama ngawo akhali ngizo-akhali abanye baqhamuka bathi Rokomayo abanye uRokomayo yabona nje befisa ukuthi engathi ngathola igama imeshayo mfethu nalento ekwazi ukuyenza ngoba engangikwenza amakaka engangikwenza amanyala mfethu yabo manje babebuke lo muntu lento into akwazi ukuyenza futhi uyayibiza nje ngathi nganale gama uyazi-ke futhi usiko laka-rap lelo mfethu yabo ukuthi ama-MCs ahlezi unaleyo magama lo wenza nto popcorn unaleyo magama lawo ukuthi uyaginqa ahlezi naleyo magama lawo mfethu yabo serious ungadlala so hayi ngangathanda ngagcina somehow ngu-Akhalicious yabo ngazi nge-rap ethi uTate uma ukuthi ufuna uqila ukuthi ubani uTate lo waqamisa indaba ya-Akhalicious yabo wagcina ku-Akhalicious nangu ukuthi kwaba khona into special nami iningi liyafana njengo-Jack no-Jim yabo no-Joe yabo Jack no-Jim abanaminingi uchaza ukuthini uJack angazi exactly yabo nama ngazi u-Akhalicious uchaza ukuthini igama nje kodwa Akhalicious ngizange ngizoshini bathi ngigciwana abanye ngala manje bathi Rokomayo so igama represent something so talking about the-LUS wena ne-LUS angathi wena ne-LUS angithi niyi-LUS bafethu you gave us some of the best music bafethu yayibona leyo nto le ama-soundtrack elokisho yayibona leyo nto le khona impatho ngifuna ukuyidlala la mfethu eyakho ne-LUS mfethu bafethu sayikhubuka mpaka kavele ngajuluka we ayo inkukhu isilala endlini inyoka esenamgodi inyosi iphasiwisa isaphingile nangodusi imoto ithola olwandle thole nesikepe emgaqweni inyanga inesejari kanti nendoda isigqoke ipheni we ayisaphingile nangodusi imoto ithola olwandle thole nesikepe emgaqweni yebo
vala umlomo uvula amadlebe usabalelisa umqondo ucubungula igama negama lendaba ngenaba kulolu daba ngivayisa vese mix masala ngihlangazela indaba zomhlaba bafuna ngobe vange upside down namahaba engathi sothathinki isinto igama ezimbabwe usabobheka xa kwesifunda abetha isiphathe ngogaba usonigeke adwindeke sokundeke sabegama vele impila kahle njalo Today umnotho uguga imigwaqo uqedile izigbade phuma isinqumo esisha esithi imali efola ivalo dayise ANC isesivotela igade shifte iphalamende lakhiwe kamshaye azafe imezimami imphefumulo lomphendula uminimum umfundi edubula i-principal uzuma winitala utezimoto utabele ucriminal usithi fashion kube ne-techville lapho kwaya shintshe information ujesu adlalele sofaya nshintshe language ukhulunywa isiroko maya bathi hobidala bla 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 wara wara hayi mfethu ingivusela ngohlezana mfethu yabo wewe yo mfethu tell me about this song mfethu ihlangana kanjani mfethu first of its kind mfethu I don't care mfethu ukuthi uthini mfethu yabona le ngoma la yakha inqwaba yama-rapper mfethu yeah I don't care what to say mfethu yabo le ngoma yakha inqwaba yama-rapper KZN adlala i-role enkulu kakhulu le role le yabona ingoma le mfethu namhlanje inqwaba yama-rapper akwazi ukurapper ayithatha ayenza i-class this was back then yabo akekho umuntu owayekwazi ukwenza lento le eyayishow la ngalento leshow ngalesa sikhathi imagine ukuthi khule kangakanani game nowadays yabo sure this is one of the tracks vernacular ngikhuluma njenge vernac rap yabo SA vice versa baba ihlangana kanjani nale ngoma la it's a long story it's a long story okay asingayi kwesinye safuna ukudlala just a track yeah Yes, now for kwenziwa ingoma mfethu yabo le ngoma le mfethu indlela yenzeka ngayo kwaku unexpected mfethu yabo ujazz but ujazz ma iba ngaze kudidisa sibuye size la sonilanga phela le ngoma mfethu umsindo othi manje uphethe wena kuthi uphethe ubheke into eshaya ngamehlo anitswebe haleluya sengimambele eduze I just feel like bending wala masenkrisa alamalisa kind of bedding it's more side kusho sabitheke nje killer beat we sleep in music kamelo wami if you killer beat ngingibamba phatha both bumps good thighs good hips shapes and boom bumps welcome was came in sure so them last ngokulelelani unesangengeri konke kwakhe anybody bafethu ibukala Killer P if you're watching I need your boy please come on show us up le ngomusha no inja yami ke le nje bofu ara LOC yeah Lock Dog yeah shothi ngazi Lock Dog hayi ke ufana nomunye half wami ke lo mfethu Lock Dog ubetha akekho ngazi shana ututu nogugu le track le shana isinqa shana kufuna konke no whole lot of xabona uyabona usalokho nje isinqa there's a video la bephe LUS perform isinqa ungekho i-reaction enzeka la ngangena ngazi angazi zobona sengena iverse lapho ngakho nini
remember this. Yabo, you're the only one who can break myself. Oh, the crowd. Oh my God. I was there. But maybe I get post rap. I'm about to get post rap. Wow, good. I don't know. I'm a coaster. I wanna. I'm a coaster. I wanna. That's me coast rap. Looking back, ubuka zonke lezi zinto No, ngifuna esenzenzile. ukusho njalo. You know how. Uyazi mfethu ukuthi usingikhuluma isiZulu. Isingisi ngisijwayele kule insuku ngila isiphinge emandiyeni. So sikhulume kanjalo kule insuku sibe sifunyiwe isingisi. Yeah. Usho mfethu ngithi mina yazi mfethu ukuthi kufila kamnandi kanjani ukuzwa enye omunye umphefumulo ukukhafula amagama afana wakhe engomeni yakho. Ukuze omunye umuntu ecula ingoma yakho yazi lokho kufila kude kanjani mfethu yabo. I wish abantu abangewona ama-artists noma MCs bake bayizwe leyo feeling. Mhlawumbe umusic banga-respecta better than they do manje. Yabo. Yeah, it feels good kahle at the end of the day mfethu. Ubuka into kanje. So nje mfethu looking back ubuka lezi zinto esenzenze ne-LUS. Awuyikhumbuli nje lezi zinsuku lezi. Into engakhohlakali lena mfethu yabo. You made history. This me mfethu yabo. This is like this is nature mfethu. It's natural mfethu. Ngoba when shit like this happens makwenzeka into kanje mfethu. Nature is taking its course. Yabo mfethu. Yabo mfethu. Yeah. Yabo into egazini mfethu. So kunzima ukukhohlwa into kanje. Yabo. It's manje, if I'm not mistaken, my memory is it's been 10 years now, Hlukani. Yo, it's been 10 years now gcina ukusebenzisana ndawonye. No, you're joking. Because correct me if I'm wrong, yabo lo nto le. There was a time ekubukala ngazuthi laphayana between wena ne-LUS bekunoqhekeko. Ngazuthi you were not bengasafani nasekuqaleni beningasahambi ngale ndlela kade nihamba ngayo ekuqaleni. Yeah, you're right. But no sikahle between me and LUS to correct that part. Yeah. Ngathi between LUS nje mfethu kwaba ne-stop. Oh, between LUS as a whole. Yeah. Kwaba ne-stop wena mfethu. Esincanyanyana wena mfethu kuyashisa bafethu ngicela ukusula ubuso. Yeah, it's okay. Wathi nami ngisule mfethu. Manje ngabe ngayikhumula le jacket manje mangiyikhumula ngizosuke kuvele i-9mm le AK47 Hayidawa. ine-Glock. Bese bayasireport abahambisa ivideo lapha. Ngifuna ngiphinde etshele bashwele. So there was something yayenzeka between LUS. Yeah, kahle wena mfethu. Kahle kwenzeka kabili into ehlukene kabili. Njoba ngikade ngiye ngasho ngathi sometimes izinto empilweni zibengenzeki ngendlela oplane ngayo yabo uyothanda ngayo. Yeah. Kwaba ne-decision many crew you decide akubi nje bakulula ukuthi wenze decision eyodwa yabo owedwa yabo. So kwaba ne-decision yabo makufika isikhathi esithize wena bese at a certain time yabo there was a certain yabo decision point thizeni namfethu ukuthi no yazi ngoba kukanje yabo bafethu asithini ukushaya stop kancane yabo. Yeah. Due to izinto eziningi-ke mfethu yazi empilweni inama ups and downs nama-tribulation yale yabo. It's one of those things mfethu kwaba ne-stop hamba kwaba khona i-decision ukuthi hayi asithini futhi yabo. Njengoba ngisho-ke sometimes
Before sometimes izinto zenzeka sathi masithi sifuna ukuthi then ngaba nenkinga mina yabo enye ke eceleni. That's the reason yabo uzothola project LUS ngingekho yabo. yeah. That is because ngangingekho. Yeah. And the LUS ayimile ngami. Yes, yeah. Ba strong bonke abafowethu. Makhona ongekho right kuba buhlungu ngoba suke simdinga kodwa asiyeki i-decision leyo yabo. Njengoba ngisho thina mfethu sakhetha ukuba ama-rapper, mina ngakhetha ukuba i-rapper, ngaphela abakhetha ukuba ama-rapper. Sinendlela esenza ngayo egemini yabo, esiyithitha ngayo engajwayelekile nowadays kakhulukazi yabo. So what's this question is not ukuthi ngifuna ukudika kanjani, ngikubuza because it's something I sure abantu ukuthi bafuna ukuyazi ukuthi what was the cause kahle lenze ukuthi nize kube khona nithathe lama decision eniwathathayo as i-LUS. Malo neswanga ufuna ukwazi kanjalo. Bethanda indaba labo. Bantu bayithanda vele indaba, babeyithanda ne-LUS. LUS celeni uthanda i-LUS. Ukusho ukuthi fanele athande indaba. All right. Hambe kanjalo. Kodwa-ke ngoba ufuna ikuphendule nawe ngathi uyayithanda nini. Ngifuna ukwazi. Yazi ngizokutshela ukuthi you know what we do before sibiza umuntu yabo loo nto leyo. Shiya lokho. Kodwa leyo nto leyo. Yeah. Mina ngokuphendula obusubuzile phela. Yeah. I-cause ufuna ukwazi i-cause ukuthi yini eyilokhuza ngingaphenduli into engeyona. Ufuna ukwazi i-cause ukuthi yini eyayihlukanisa. Yes. Ayi bomfethu. Ngizobeka kanjani? Beke nje uyindlala. Ngoba ngizothi ngithi ngiyachaza la uphinde ubuze enye into. No, ngiyadlula. Ngiyadlula mbalo. Just yabo. So asibonanga ngaso le. Angisho kanjalo. Ngubani? Asibonanga ngaso le. Asibonanga ngaso le. Ngicabanga ukuthi kuyaculisa lokho. Akukho right ukuthi ngikhulume. Siyi-crew thina mfethu. Yeah. Sihlebi. Yabo, we don't talk each other's behind each other's back. Yabo. Yeah. Yeah, mfethu. Siyi-crew mfethu ka-LUS mfethu. Kona ku-obvious. Yabo. Kodwa mina anginayo i-right yokuthi ngibeke lokho yabo wena mfethu. Ngendlela ye-decision nangendlela engangibona ngendlela yami ngoba njengoba ngisho sasingaboni ngasolinye ngoba ngizobeka omunye abeke ngenye indlela yabo. And then at the end of the day ama-fans azogcina engazi ukuthi kwenzakalani yabo leyo nto leyo. Ngiyacabanga ukuthi ungaboni ngasolinye mfethu kuyawugcwalisa ulayini mfethu igcwele nje lapho. Yeah. I understand. So you know why I ask these questions. Into eyenzakalayo angithi yonke into esibuzayo is based on research esiyenzile. So we go through nama-comments yabo, we check most frequently asked questions yabo loo nto leyo. Bese sithatha wona sizibuza ukuba izinto esicabanga ukuthi izona abantu abafuna ukuzazi yabo loo nto leyo. Banembuza abantu ngiyazi bese. Abantu banembuza eminingi. Mungaphila nabo ungashonelwa usuku. So ulokhu nje. How instrumental was u-jazz forming kwe-LUS? And in jazz wani mdala kunathi yabo. Bekhulile kunathi yabo. Anikhona into abangayazi. LUS thina bese LUS second generation isi-generation yesibili. Mina uBig John do 5 nje khona kuwona odominatile yabo. Si-generation yesibili yabo. Which is mina, Big John, Lock Dog, Captain Wonderful, uJazz. Generation yesibili. Khona i-LUS yokuqala, generation yokuqala yabo ubaba manje abanemizi yabo. Umuntu angathi ngikukhombisa yena ngithi yabo lo baba lo uSmoothie lo umrapper lo
remember i-LUS, generation yokuqala i-LUS, babo noMusi nengane zakhe manje yabo. Back then yabo, sayintwana thina sabancane kakhulu. i-LUS yokuqala, uJazz yena mfethu why older enough kunathi ukuthi aspende isikhathi naleya generation yokuqala. Even though naye wayengekho very old compared to yona yabo, but wakwazi ukuthi ima ifikelwa isikhathi sama human beings hamba kufika isikhathi wena mfethu sokudlulela phambili yabo. Nesokukhula nesokuguga nesongakwazi ukwenza into anymore yabo. Iyakhulelwa yonke into iyakhulelwa through ama decisions, through my health causes, through whatever yabo. Kodwa ke gaming ke mfethu ngiyacabanga ukuthi generation yokuqala kwase kufika isikhathi nje sokuthi yabo iqhubeke nempilo ishiye phansi imic kwase kuba khona thina yabo. Yeah. So can we expect any new music from LUS? Yeah, njengamanje siyasebenza kune project esiyenzayo. A-Must yabo, A-Must si-LUS kade ngino-Jazz nje 2 days back kuthanga kaJay Mlazi. Ku-DJ Bo. He's one of my favorite beat makers. Ubo wena mfethu. Lulahlanya liyayenza nje leya nto mfethu. Velenze leya nto mfethu engithatha ngibeke mfethu yabo. Besambile no-Jazz in fact. Emva kwesikhathi esiningi sagcina ukusipana together yabo. Estudio yabo leyo nto leyo. Agcina ukwenza something together. Sithena nje let's work out something. Vele wasisuka nje sihamba sakhona on top of i-plan ukuthi vele mfethu isiphezulu kokuhlanganisa i-project e-LUS after a very long time. Ize i-plan yayo sakuyi-recording kuphela yabo. Ngoba ngiyacabanga no-LOC lapha no-Captain Wonderful khona ama-track abasando wahlanganisa ayo le mpahla. Yeah, but it's just for my friends. Just for my friends. It's nothing special mfethu yabo. Ukwenzela ama friends it's gonna be on ifunayo le siphinde siqhubhe nezinto ezenzayo. Yabo. Manje mawubuka lesithombe lesikuthini. Ayibo. Wait. Sadla ama-jacket all-star. Sangijulukisa futhi lesithombe. Nanikiphi la? Nanikiphi la? Maki ngizokukhumbula. Ngisakhumbula sasikephi la. Ngothi la. Ama-all-star. Big Jonathan aqala ugqoka usize omkhulu enyaweni. Insizwa phela le, insizwa le. Insizwa ongitshayela nyawo uzohlala la emqaleni. Uyayithetha inyani. Lapho kwakuyiphi konke ngisakhumbula ngisakhumbula. Kodwa yabo ama-jacket all-star na-ke mfethu-ke. Uyazi ke mangabe out mfethu erowundini ukhuye elokishini mina yabo ngasemlazi mina mfethu all-star kumina i-uniform yabo kuthina kahle hle yabo sisonke eze. So okay. Dani sesikhulumile nge-LUS yabo. Yeah. Siqhubekela phambili. I want to dive deep into ilokhunja i-solo career yakho. Bethu you gave us so many hits mfethu. Ngaloko mfethu siyabonga. Uyabona into lesacela ukubambisana ngalokho. Usiphilisile mfethu. Kwamnandi lokho. It feels so good. Sure. So good. So I'm going to ukuthi okay before ngize ngidlale the music kwakho lo ngoba khona ingoma engifuna ukukhumbuza zona nesithi ukuxoxa ngazo yabo because nazo ukuxoxeni kwethu ngazo ukuthi za impact abantu ngendlela eziningi ezihlukile uyayibona into leyo. Kodwa okay ngiyithanda lento issue. Kodwa do I have to rap? No, you don't have to rap. It's just enjoy the music, enjoy the videos. King. It's just to reminisce. Lwakamisha khona wajabula manje jabulela ukuthi ngakaza rap. Ngiyakhongezwa ngerap. Before anything, angishale phela ivesel lot and it's nangoke.
Wena usungise lapho. Awushaya isivese lo tongue twist. Phela you're one of the best tongue twisters esinawo. Hayibo. Kusuke kuyicomputer ngisuke ngenze ngecomputer. Awusenzele isikhompyutha nje mina. Mfethu ngikukele mina manje mfethu. Ngikukele mfethu nabafana abancane abafresh kabi mfethu. And generation le elandele emva kwami noma emva kwethu nontanga bethu. Yeah. Bafethu yabona ngithathe sonke iskript yabo. Ngikhuluma nje obekhuluma ngetongue twist ngicabanga leyo nto ukuthi I've had a lot of young ass tongue twisters, like real good tongue twisters. Lekengele ngemva kwethu bafethu your guys are geniuses yabo. Niyakwazi ukufunda, niyakwazi ukubona into niyenze njengoba injalo yabo. I never thought izingane zizokwazi keep up ne level yethu thina esile generation le yamakhehle yabo. Hayi phela ngeminyaka bakwethu ningathi awukanti mingakanani lo bhuti sesikhuluma ngegame kuba khona egamini yabo nje mina egamini sengibe more than 20 years ngibamba imic ngo Akalicious. Yeah, so igenge lezi emva kwethu hayi bafethu tongue twist iverse lethu ngisithi ngizama ukubalekela lona njalo ngisacabanga ukuthi Uyasikweleta nje noma ekulona. yo okay singibona okay fine you win okay ngizoyibinda ngoswedi phela ngizothi sasithasi kancane mfethu mina ngeke. Alright, ayikho inkinga. Tongue twist selazi la nqamule. Okay, uzenze kancane yabo. Kancane hayi kakhulu. Ngeke ngithang twist ngizokwenzela something in a tongue twist. Alright, ngizoprice njalo. Ay. Uma sengihlephola ngefasa njeke Bruce Lee. Not Jet Li. Ngazi ukuthi kutona iTaichi no Chang Li. Ngimaphezulu kwekezela amadampini njenge-starring. Lesephele film isengafini no Glass Kiss but like me. And I think it's nobody to fuck me. Bathi ngiblanda kade lapha kamnandi kaphathu kapata kathi. I'm getting twisted. I'm twisted. Yayibona-ke lento le kade ngisho. Phambi kwabantu uyajoka Akalicious. Ngikukile manje. Kwenzeka kanjalo njalo kwilelo. Uhuthi le Youth versus Hood. Shout out to ungifaka ngenkani uyakhumbula mfethu. Ungifaka ngenkani mfethu umlazi mfethu. Funa Akalicious. I'm sorry to say. Base beluza kodwa beluza. Bafaka uSalent Dead. Namfethu. Wena nje sofanele ubuye newini umlazi. Cabanga mfethu. Sebesho kanje. Bethu wasiklisela lekhekha. Kwenzeka lento eyenzakalayo. Nawe njengoba wenza nje. Ngisayiphendulela umbuzo mina. Ungibuza imibuzo ngiyaphendula. Kweqeqe iVJJ. Rapper. Tongue twist. Hayibo. All of a sudden. Kwenzeka same thing. Mfethu, waluza umlazi. Ngiyangena ngiyagula lapho. Ngiyakhwehlela mfethu. Lapho bangifaka kwi-Salent Dead mfethu. Iy'ntwana lezi njengoba dengisho. Yabo iy'ntwana mfethu. These kids are geniuses. They're so strong mfethu. I-pressure yayilapha yana mfethu. Yabo. Ngangisa-enjoya mfethu ukufila kanjalo. I could feel it mfethu. Yabo. It's been a long time mfethu since ngezwa ngi-MC ngezwa kanjalo. Leya feeling engangizwa lapha mfethu ama-MCs all over. KZN ehlangene amalokishi mfethu. Sherish mic, Basti mic, Petlisha mfethu. Like ama-bombs. Njengathi back then mfethu. Ngase sisi-discuss ngagcina ukubona leya nto mfethu. Ngasho ukuthi le ntwana ziyibambile le mpahla lena. Hayibo leyo nto leyo. Kumnandi ukusabuka ngisezwa ngisasense ipower mfethu ukuthi yo these kids are powerful. Kwakuyini umlazi nani konje? Umlazi nani nomkhumbane. Nomkhumbane mfethu. Yabo ngisabukile kamnandi mfethu. Yabo ungibezile mfethu zakho mfethu athi wazi Akalicious uzobamba nje mfethu uzobheka uzobuka mfethu yabo. Ukuthi isikhiphande ngangiqala nokuya lapha. No shotgun uCaptain wasemkhumbana wasemlazi. Mfethu ngathi ngisa interested mfethu lapho. Hayi
seyisho became bayaqala uyadliwa umlazi manje usubona ukuthi hayi thina sinowaKhalishiyasi emlazi mina ngwathi ngisabathi hayi ngwasemzumbe mina hayi kwathiwa cha ngathi hayi ngazalelwe emzumbe kwathiwa ngene kwimic ngiyagula mina ngiyagula kuthiwa cha uKhalishiyasi wena ngithi siyadliwa ngena la uswinisi hawu ngathi nali ibhadi asisakhwezeleki isikhune ngasibasa ngangena ngathi hlafa ngashaya ngiyaflopa vele ngabona ukuthi hayi othi ngivele ngidondolozele vele ucaba ngiyaflopa yanini ngisho ukulabantu engangibhexisha nabo engange-against bona ngoba kwangeyona i-battle phela yabo battle is another thing yabo kodwa-ke it was kind of a battle yabo abantu ama-opponents abo amisho le ngoma ngiyiperforma yindala kunabo yaba khona bengakazali zaleyo nto leyo for real mfethu yabo track yama-90s lena in-90s believe it or not mfethu like it or not mfethu yabo ema-90s back in the days mfethu yabo LUS mfethu yabo yabo Level Underground Squad back in the days ngama-90s I think 98 or 99 yabo ngirekhode 320 by uMosaya kanjalo beatmaker uMosaya yabo wasemlazi one of the oldest beatmakers engasamazi uMosaya mfethu washonaphi mfethu Mosaya if you're watching this hey boy come back man come back man mfethu ngishaya isipani mfethu ngifuna ukukhombisa siphinde siveze leya nto leyana mfethu isi-tripled i-futurized yenziwe yonke leyo nto leyo uyabo so mfethu kudala e-320 12 floor kwakusanestudio lapha e-320 angisazi ibizwa ngani i-320 manje siyashintshana negama sa-320 better this 98 I think irekhode yayiyona la ngiyaflop kwawe-anthem yaselokishile before Facebook you were viral before Facebook amatekisi ayesanga-wardrop la mfethu ingoma yami yokuqala yababhigi la mfethu waba-viral sabathenga ibambi ngiyangihlohla wafika uthaba umbheke ezokhakhasa esiphiwa ngamphonka ngamshaya ngeflawa elibhala ukuthi asifuni ivota wangivulela icala izinqa zami zaboshwa sengiselwe nesishapha angisange enjoye ukubhoshwa sengibhoshele ekhathini ngoba ethola thelethi ngiyakubhora zonke iy'nsuku ngiyaflopa ngashiswa inqawlo ngadideka ngabusela iqosha ngasibenza saba ngekwama kamenza igidinga nestopha imesho entangihosha ngadabukisa ngoba ngangizona isifiso sokudosa kwethiwa kufuneka abantu abanekhona lokrosha ngahamba ngayishaya oldishes ngiyaflopa ngakosha i-under enesikhala somlenza kodwa kuthiwa yile ngathi hayi into zakhona le under ayiphelele nje ngizona mosha ngaseselezo ngo-half-past ngoleke ngesandukona uyabona kwethu ngalesi sikhathi lesi building up that day I give up yabona-ke mfethu-ke if mfethu thiwa angikhulume ngivule isifuba mfethu njengomuntu ofayo yabo le ngoma le i-response yayo yabo i-response yayo le ngoma le ngase kade ngiqalile ukubhala iy'ngoma mfethu yabo I think I was 3 years in the game 3 or 4 years in the game since nje ngaqala ingoma yami ukuqala ukubhala ngina-13 I think I was 3 years 4 years after in the game ngicreate le ngoma le yabo but i-response yayo iyona eyangenza ngibone ukuthi okay I'm somebody ngumuntu this is it yabo sikhona ispace ngiyadingeka uyayibona leyo nto leyo ngiyi-MC yayibona leyo nto yabo I am an MC mfethu yabo ngiyi-rapper mfethu yabo and I'm fucking good yabo and I should not stop and I should carry on and I'm better than this yabo leyo nto leyo I can make it further than this uyabo leyo nto it was a decision ye-career yami le ngoma le yangipha yona positively I don't wanna lie that
track made me. Yabo. Naselokishini kwakuyi-anthem le mfethu. Kwakuyi-anthem. Yes, yabo izwakala njenge-anthem mfethu ngizwe ingoma yami ngizwe mfethu ngithothi ngimile esitobhini iyadlula abazi kodwa ukuthi nangu umnikazi wale ngoma la edlula ngetekisi ngiketekisini ngihleli yadlala ingoma DMX bamtapeli moto DMX bamtapeli moto DMX oyazi ngoma ngikhumbula ingalezo zikhathi lezo nje mfethu ngiyakhumbula nje khona isimo esenze ngalezo zikhathi yabo sakufuthume leyo ngoma ya DMX angisazi wethina DMX bamtapeli moto bamtapeli izothi phela le ngoma awu kwenkwe ngiyaflopa hey ngihleli la etekisini hlanya abantu etekisini kanjalo ngisaba ngisho ukuthi yazi le ngoma yami ngibona ukuthi ngase ngisho njalo ngaphuma ngewendi la ngathi usudakwe insanga wena mfana ukhishwe ngewendi hey ila ngabona khona ukuthi I got it I should never stop. Yes. Hayi plus mfethu awubona into ekuyiyona. Yeah, yangakha mfethu. So talking sesikhuluma ngale ngoma lena. Because mfethu wena mfethu you are blessed and very talented. Uyayibona le nto le. Mfethu ngiyabonga amabona kanjalo mfethu. Yes. Khona ilokhu nje ideal osekwayithola wayi reject. Oy. Sora kusho kanjalo. Othi yangihlekisa leyo part. Yes. Hey, ngoba kade babefika nenkosi malanga zamaphepha beze la kumina. Because yeah, qhubeka. Khona ideal phela. Ngoba umuntu mina ofika ukuthi ngicela usenire ufuna seni record deal. Whatever. Ngithe ngifuna record deal yakho yini mina. Abantu abacabangi kahle mfethu, yabo. Okay, fine. Ngiyaxolisa ukublame ama record deals, but into angenza ngisho njalo into nezinkulumo imigomo nemibandela aqhamuka nale so called record deals yabo. And lento le yama record deal mfethu it's messing up the art of music mfethu yabo. Into eyayingicasula mfethu yabo. Ngiyibuka ngalehlo leli in a general way yabo le ngibuka ngalendlela le general mfethu yabo out there hayi ngalendlela ye business. Ngibonga lendlela abayithathe bayenza yona art music bathathe bayenza business kakhulu mfethu and it ends up killing mfethu ngokwami ukubona it's killing the art of music mfethu yayibulala mfethu umusic lento yama record deals yabo ngoba anemgomo nemibandela mfethu egcina kanjalo inyuku bese yahlukumeza yaqilaza mfethu yona imoya yama artist mfethu yabo anetalente lokuphiwa yabo wena mfethu umdali mfethu yabo sonke siphiwe. How many deals wasewathola wa reject? Ama deal esenga ngawa reject kahle. I wouldn't call it rejecting them. Yes. Yabo kodwa ke synonymly saying it yabo. Yes. Yeah. Ngingasho njalo synonymly. Yes. Synonym mfethu yabo. Ngeke ngisho ukuthi rejecting yabo. Kahle hle. Asibonanga ngaso lena amadili engingabonanga ngaso linye nabanikazi bawo awu16. Kulo 16 lo abawu4. Oyedwa uphindeka 4 times ebuya 4 times. Ngikhuluma ngama major record deals big la South Africa. Ngikhuluma ngeinkampani mina mfethu ezinkulu big major record company deals. Angicela ungabiza amagama ngoba lokho mfethu ordinary ukwazi ukuthi akukho esandleni zami ukusho lokho kodwa oyedwa wabuya ka4 oyedwa wabuya ka2 omunye futhi oyedwa wabuya ka2 yabo wasikubila abanye 1 16 times kwenzeka into eyodwa kubona bonke and almost over 95% wabo lamaphepha baphethe ngathi abhalo umuntu oyedwa ngathi ingane izalo mama oyedwa yabo yonke lamaphepha akhuluma into eyodwa yabo u95% wawo
ilawo nalawa amabili ayodwa ahlukile Yeah. yabo kodwa still awangiculisanga angibonanga ngasolinye Yeah. yabo okay So carry on. so there was a rumor le yayithi I-tear gas yafika eMalikazi izokufuna ifuna Ngcono ukusayina. ngoba kuthiwa iruma mfethu uzwa kuthiwa iruma mfethu ama-rumors akuyona into engingathanda ukuphendula kakhulu kuyona mfethu ngoba usushilo nawo wathi iruma mfethu yebo yonto leyo. Ngicabanga ukuthi usebenza ngama-room imibuzo yakho ibuza ngama-room. Ngiyacabanga ukuthi inqwaba eminye imibuzo kanjalo engaqhamuka ngayicishe ibe kanjalo Yes, njengaleyo yabona nje mina ngoba iroma mfethu kuyinto angingeyona kahle hle angithi iroma yinto engingeyona kahle ungizwa bethi noma into suthi iroma engingeyona iroma engingeyona We have to confirm it first. Now we umnikazi have to wendaba. we have to you don't have to but ungasinisela ngolimi lethu ngale Yeah. yabo ungacela yabo Phela ukuthi we vele- have to ungabuza Yeah, yabo, Phela yeah. vele platforms like this are to clarify izinto ey'ningi yabo abantu get to know you. Ungazi kwami phela akusho ukuthi sabantu Ubani Uzophinde ngisho inja leyo. yami la yazi ngifike nenja Uphinde yami ngisho la lento manje. sabantu Yes. kunezinto engengikwazi ukubazisa zona abantu ngumuntu phela nama ngilona i-robots angiyona i-android angiprogranyiwe Yeah. angifakwanga i-chip kwathiwa ngikhuluma-ke uthi manje ethu isho ukuthi nokuthi it's nature human wise Yeah. unokunye engingikwazi ukuthi ngikuphendule ngaleyo ndlela le Yeah. uzokubuza ningabi nengaphandle nakube ikangako hayi abangangizwa-ke abangizwayo shut 'em up mfethu so umbuzo wakho ethu Yeah. If you can't uma ungakwazi ku-answer ayikho inkinga yabo uzokwazi ku-answer yabo. But mina I'm just going to keep asking yabo hayi lento le. wazoqhubeka Yeah. Usathi okuzwa ongakuzwa la khona enye freestyle yakho la. Ekhona la. I think la wawungephi la. angiboshiwe la ngikajele nje lana wethu Mr. Mane. Ngibona uyedwa lapha ngemuva. ngesiboshwa phela ngangijabulela ukuba nefoni ngiyatshela Utheni? hayi pho Usesiboshwa. ngisiboshwa mina ngekho ngakwazi lokho umuntu oclose nami uyakwazi lokho angisiboshwa mina fethu ngoba ngakubona ufuna ukuya personally uyayizama ukuyigumba lento uyigumba ufuna uzofika lapha vele sebecijisa amadlebe uthi ngizoke ngizweke ngisiboshwa vele ngisiboshwa ngangiyisiboshwa ngisona isiboshwa ngiboshiwe ngemnyango Usuboshwe kangaka. uqu ima kahle bo ngifake enkantolo manje ngisiboshwa mina sekuyisikhathi esiningi ngiboshwa mfethu kaningi impilo siyiphilayo ayifani sabantu bakwethu yabo izinto ebezingenza isiboshwa mfethu izinto engekho right ebengigcina endapha ngizenza ngenxa yokungasebenzi yokufesa ngingaqashwa eyokuzama ukwenza imali ngendlela right ngehluleka ngingabi namali ukuba broke ukuba poor ngizame ukuthola imali ngendlela engekho right njenge-criminal njengesiboshwa isiboshwa i-criminal umuntu owenza ubugebengu kwenza into engekho emthethweni so ziningi izinto ey'ningi engizenzile ezingekho emthethweni kodwa 100% of them zonke bekuyizinto ebezinika imali ngalesikhathi ngizenza ngiye ngaba i-crime victim of crime yabo i-suspects many times yabo impilo yami leya
eningayazi njengo-Akalicious nama-friends. I hope it doesn't make you feel bad or otherwise ngami ngokuzwa lokho. Uyabona ividiyo nje la ngikatshele ngiboshiwe. Ngiyayividorizela, ngi-enjoyela, ngiyayidlalela, ngikhiphela inhliziyo ngaphandle nge-social network, nge-technology. Yabo i-advantage yefoni ejele kunzima ukuthola ifoni ejele. Akuyona-ke into akuyona imvulo enetha nombala leyo. Angeke uvele usuke nje uthwele ekhanda uboshiwe esifile ucabanga ukuthi uzoba nefoni. Yebo khona. Unjani uba nefoni? So ngithi mina ngangiyijabulela nje ngefoni yami nje ukuthi ngangiyithola ngithi bangividorize abafethu. Ngithi ukurapha ngijabulela ukungena ku-Facebook. Kade ngagcina ngihlele ejele. Ejele usuke uvalele ukwazi ukwenza into zangaphandle. Hhayi ukuthi ngifundisa ngalo kodwa into esiyaziyo. Ngathola ngayijabulela bangividorize abafethu. We fake yani ku-Facebook. Trendy. Wanika umuntu wakho. Trendy yani? Awu. Hayibo. Yangifaka enkingeni futhi. Nazi. Langifaka enkingeni ngicatha nelento. Nomphathi we-section ethi yo. Ya kodwa-ke mfethu-ke. Phila le mpilo engiyiphilayo mfethu. Njengoba unefoni lapha babekuthola ku-Twitter, Facebook, WhatsApp. Yeah. Ifoni phela mfethu. Yabo. And ngangiphatha ubhobhobho before. Wena Twitter, Facebook, WhatsApp. Kwase ku-2 years. Ngiphatha ulento. Ubhobhobho. Sebenza mfethu, ngasebenza wena mfethu. Ulayini yabo ifoni. Ngathi ngenza indlela mfethu ukuthi ngithole ifoni mfethu yabona mfethu. Eyithashe mfethu yabo. Khipha isizungu mfethu yabo. Ngiyirapha-ke mfethu isizungu esichitha ngento eyodwa mfethu yabo mina ngiyi-MC mina mfethu yabo. Bafethu aningividorize la. Ngibakhombisa ukuthi yabo zama ukuyiduduza nesiy'duduza ngayo yabo. Ngisende Phiri uhambani izwa la. Angibona ngiyabona tholakala efonini nami manje yabo. Yabo leyo nto ingigeza inhliziyo leyo nto leyo mfethu. Uyazi-ke uyazi nawo mfethu. Uyazi nawo mfethu. Manje wena Twitter, Facebook, WhatsApp utholakala kuphi? Mfethu uthi ngibona. Hayi uFacebook izinto enginako mina ngilenda ama-social network. Cha ngisasho efonini ngisho. Abe. Mhlolami. Hey, Twitter, Facebook, Instagram. Thanda indaba. Wena. Well, because I don't think it's kuyimfihlo. Inezinto engakhulunywa ngazo. Because izinto engakhulunywa ngazo. All right. Ngoma ukusabisa. Ngifuna la sibuyisizela. La siyadlula wasibuyisizela. La ugqoke i-uniform emhlophe awukhokha. Ngoba phela isekitchen la kushaya khona u-white. Hayi uboni kahle. Kusho ukuthi uboni kahle. Akwena lo? Mina lo. Uwathi lo? Uyelo lo? Yeah, uyelo. Wenziwe indlela mfethu. Njoba ngisho mfethu. Asifanani mfethu. Yabona nje bese uyelo lo I'm sure ukuthi iyadate indlela eyona mfethu ngoba indlela uhulumeni owakha ama-uniform manje. Yabo. Siyazenzela thina jele mfethu kunabantu. Iboshwa zinama-talent mfethu yabo. Kuneyiboshwa eyikwazi ukuthatha i-uniform yasejele. Zikwenzela iskini ngayo zikushayele 2 piece ungakhona ngithi yabola ukuthi indlela eyiyona uyabona nje yabo this is yabona ngikhulu mfethu yabona swag Krishna service ngithi swag lapho yabona and lento akuyonto enzo nombanike lobe nawo layini yabo ngeke uvele usigqokele u2 piece uswagele ejele
Hayi ngiyadlala bafethu. Le Qhubeka Shandisi nemibuzo bafethu. bayithunga ngale Shandisi eyiplastiki le yomshanelo. Ya kodwa-ke hayi inaliti iyangena nje. Inaliti mingekho okay kothunga ngomshanelo isiboshwa sihlezi sineplan. Hey. Asibuye size la ku-music inayini wawudinge yini la? Ngenzani manje? Nkosi. Usifaka ukhethi lapho Hayi. Yini le manje? Imali. Hayi sorry baba. Awutshele cela before siqhubeke sidlala. Awutshele nge-working relationship yakho noNko. Nko Cause wasekhaya. you know Nko mfethu. Wasekhaya is my brother, is my blood brother. Wasekhaya Nko ayikho relationship ekhona. It's a must. Yeah. Eseniyikhiphi. Cha sengisho i-working relationship here no to ibinjani. Hayi mfethu. It was family-tic. No politics. Family-tic. Angazi ngizama ukuthola igama wena mfethu. Ngizolikhipha ngichaze izindlela nebese negame. Ukwenza umusic mina noNko bekufana nokushanela igceke. Bekufana ukupusha igceke. Ekhaya ufane kwasha imoto ye-time yabo. Lezo leyo nto mengizoyenza nayo uproducer ngi-MC yabo. Ukwenza ingoma nje bekufana nokuthi ubaba uthi anwashe nayo imoto yami. Yabo. Swashe imoto. Aniclean igceke la ngaphandle. Sasumshalela sathi hala sikene igceke. Yabo. Animbumisele la uzokhipha lamanzi lapha esitamkokweni. Esimbumsele sathi for sure ngisathi yabo. Bekanjalo ba ubhuti wami yabo. Ayikho into ayikho imigomo nemibandela. Sinegasi elilodwa senza into yabo ubhuti wami mfethu wawuvusa nasebusuku uthi hey bafu nginengoma la sabuzoshaya ingoma sixabane ke leli sixabana njalo ke mesina ngicela ukushisa ugawa mfethu noba ngifuna sibuyele la kule khunja kule ngoma le. Ungiphe nje ukuthi la wawudinwe yini wawenzakaleni. No, I'm saying lyrically. I'm not saying. Angisho literally. Sengisho lyrically. Ngisho khona mengidinwe lyrically. Hayi la. Yo nje wawudlalela la. Into esoft kanje. Umuntu oyizwe hard lento. Suthi usoft, udlula isponge. We're tracking nje, just rapping. Yazi sasithatha equipment la kahle. Ancestor equipment. Munye mfethu one of my friends had istudio. So sasithesta nje ukuthi sesichumile ngathenga istudio sasichuma wethu yabo. Sisathi sizwe ukuthi skip quality enjani. This the best we came up with. Yeah, so the track was like that. Ingena lutho special. Yeah, so the game is just online. It's just rapping. Yeah, the game is rapping. Sure. Yeah. So, I want to check something that online, yabo, where first la ngaqala khona ukubona because mina ngangakwazi we're just the man, the myth, the legend. Abantu baqamba yabazi. Sasihlezi sifuna ukwazi ukuthi uAcadicious ubani unjani kanjani. I think this is the first video engakwazela kuyona. Oh, my camera good, all right. I think this is the first video engakwazela kuyona la ngifuna ukuyidlala high school. This is the first time I saw you. Video yakho ayisilo khona usungiconnectile la laptop. All right. So this was your first video.
Ngisanevidiyo yodwa mina amavidiyo kahle ngaphuza angikaze ngibe only started last year ukuba-ke nesifiso neplan yokwenza amavidiyo. Yeah. Mina ulo muntu mina more lyrical than anything yabo. I-plan yami neplan long term plan yabo. Ngenzeka i-plan ebhedayo ngowakho phela wena umuntu une-opinion yakhe but mina i-plan yami ividiyo bikude eplanini yami as much as ikhona ngeke ngaba khona kodwa bile kude ngasekugcineni kwayo i-plan yabo. So le yazuma ngingakabi kwi-level noma kwi-plan yamavidiyo yabo kwi-career yami yabo. Njengoba ngisho mina ngumuntu more lyrical mina yabo. So i-plan yami is more lyrical, way more lyrical than amavidiyo ingako nje elemumva amavidiyo yabo ngoba I must fanele abe khona ekugcineni yabo. But ngiye ngijabulele indlela yokuqala kunehle yabo. So Kanjalo nje. Umncinza lo mosquito ethi yo. Hey. Bathe lokushaya ngisho ugqoka isokisi lo mosquito. Umazi. Ngishaya ugqoka isokisi mina uNkulunkulu. So Yeah, wena as u-Acaricious yini into ofuna ukuyi-achieve ku-game? More ears. Yeah, more ears to further response, more response yabo from endaweni eyiningi engangokuthi almost umhlaba wonke njengayo lonke i-artist mengicabanga yabo. Ngizoyibeka nje simple as that yabo. I-wish yami is beyond ama-products omhlaba mfethu yabo. I-aim yami mfethu yabo hayi ukuthi angikwadingi, no, we all need ama-products to survive through different ways of life yabo. But into engathi dream noma i-role noma i-aim noma yini career yami is more years yabo. Engangokuthi wena mfethu more years etc yabo. Yabo mfethu ngoba indlebe ihamba nokunye ihamba namehlo siyezwa sibone yabo. Experience we respond, you see. So ngisaphinde ngiyasho ukuthi aim, point, inhloso, i-dream, i-wish umhlaba nje wonke ukuba ne-attention emhlabeni wonke, ukuzwakala umhlaba wonke mfethu. One moment or one day or one time yabo njengawo lonke artist. Yeah, simple as that. I think so. So that's the something which disappointed yazi. Yazi engidisappointed. Disappointed ukuthi nina no-Abdus niyadinaya nokuthi ukuthi nanidisana. Ukudinaya yini lo? Yini ukudinaya kanti? Niyaphika ukuthi nanidisana no-Abdus nanishana ngama-subliminal jabs. Kwayinto eziwu-2 manje. Kwayinto eziwu-2 manje. Into eziwu-2 kanjani? Sasidisana shana ama-subliminal. I-subliminal mina one ngiyithatha njenge-diss. Yes. I-subliminal angiyithathi njenge-diss. Gcina ngiyithatha njenge-skill. Khona nje nalo line ukudisa something else. Uma udisa umuntu umbiza ngegama if uyawazi ama-rules nemigomo nemibandelo yaka-rap yabo. Ukudisa uthanda ukudisa bathanda ukudisa nje badise. Bacabanga ukuthi ukudisa mawo. Bacabanga ukuthi ukudisa laba mfethu ukwenza itiye kini lapha upheke nokushadeni udise. Ukudisa mfethu nakwi-rap akuyona indaba yokudlala kusamahleza. Idisi into eserious idisi.
yabo uma udisi usuke nenhloso yabo mfethu yabo idisi ikhoza ibeef yenza ibeef enye into ibeef mfethu yabo yabo leyo nto leyo so ukudisa mfethu into esuke isipersonal which buphendula umbuzo wakho asikaze sibe noma mina-ke angikaze ngibe that personal ku-Abdus why angikaze ngibize ngisho igama lakhe engomeni it just doesn't make sense yabo mina angilona igwala mina nginsizwa mina wethu yabo uma ngabe ngidisa umuntu ngimbiza ngegama ngoba ukudisa ukusho into engekho right ngomuntu othize angikhumbule ngisho into engekho right ngaye yabona ngikhumbule ngisho into engekho right ngami whereby nami ngikhumbule ebiza igama lami angikhumbule ngibiza igama lakhe it's as simple as that it's simple nje wethu yabo kodwa ngiyacabanga mina into engayinaki naye ngicabanga into engayinaki ngobani umhlaba unjalo mfethu people abantu yabazi nama-rumors yabo nana ngikuthi njengabantu abathanda i-games sayithanda izinto ezi-provocative yabo leyo nto leyo siyathanda ukuthi so sometimes sigcine sesibona into ekanjalo la u-Abdus had an interview no Slick. This is what he had to say ngawe. This is really amazing. People are asking about Akalicious. Tell me about that. Who is that? Akalicious is Akalicious. Oh no, Akalicious. Okay, now the name sounds familiar. Yeah, Akalicious. He's a sort of like an icon. Etegwini is a very good person. The reason people mention him every time they say me is because they thought we had a beef. People don't know that me and Akalicious are very close, and there's never been any beef ever. There was a fan who made a video or put together my song. So he would take one line, and then one line of a song, cut it. Boy. Cut it and just he made it like we did each other and stuff. What I felt was a good thing. Was a fan of both of us. Because hey, but there's never been anything. Akalicious is an icon, man. He's an icon. Shout out to Akalicious. I don't know whether he has Instagram or what. Boy. It's like us no money on Instagram. Yabona na batali na comments lawa bobo Akalicious. Why that's super funny? Yabona. What's exactly that thing? He doesn't know if I have Instagram. So why does it have to be funny? Yeah, but nifuna create beef. You thought AK is vicious. Hey, let me tell you something. Like I'm reading it because the way they wrote Abdus. In fact, licious. So it's like very close. Yabo wena mfethu. Awusilami mfethu Abdus wethu yabo. Sikaze sibe na beef mfethu. Yabo mfethu. Sihlezi wethu yabo. Sine respect for each other wethu yabo. Into engakutshela yona mfethu mina into eyenza abantu bakhulume kanje ngicabanga ukuthi ingoba wena mfethu bayazi ukuthi bayezwa ukuthi mina no Abdus sina leya power yokuphatha igame ngezandla yabo ngendlela efanayo noma ecishe ifane noma elinganayo noma ecishe ilingane ngale ndlela le yokuthi kukhozeka i-competition uyabo music wise yayizwa leyo nto leyo wena mfethu hip hop is a very competitive sport. Yes anyway thina nayo Abdus njengama MCs nje lokho siya-understand thina perfectly njengoba esho ngihambisana naye 100% yabo iproof yalokho ile nto ayishoyo wena mfethu ukuthi ipower yethu bayicomparisha abantu bethu yabo yes since sama icons nami I would say the same thing kubantu ngaye uAbdus since icon njenganami nje njengoba esho naye yabo naye he's just exactly
like me or more like me as an icon wena mfethu njengoba ngisho ukuthi Yeah. sinento ecishe ifane noma efanayo egcine idala i-competition endlebeni music wise ebantwini wena mfethu yabo thina njengama MCs yabo sinayo Abdusi siya understand ukuthi no it's just parts of the game mfethu siya understand that thina asinankinga nalokho yabo mina nginankinga and uyayisholo nemizwele akanankinga naye yabo mfethu ngaleyo nto leyo kuphela sine understanding ukuthi why abantu bayenza leyo nto leyo yabo and in fact we like it, it's part of the game. Do you somehow entertain it? Uthi uthini muthi entertain? Mhlambe maybe kwenzeka ukuthi udrophulana uthi sidlale ngey'ngqondo zabo sibake bacubungule baloko bey'tshela ukuthi kanje kanti asikho lapho. I never talk to my verses like that. I just do what my hands tell me to write down. Yabo angiplan mfethu yabo. Into engi-entertainayo into eyenziwa isandla sami yabo. And there's another sisasweke la Abdusi nje just to vezela now lento esiyibona ngawo ukuthi abantu bayakubona ukuthi you are very talented, very gifted. There was a post by uSjava yabo leyo nto leyo where he shared the Charts Africa like so who's your favorite rapper in Africa? La I think or MT or Nasty C or Casper or Sarkodie. I don't know these other angibazi laba abanye abafethu yabo kodwa abala Africa. Then uSjava wathi why is Akalicious not on the post? Why share ku Twitter lokho? Then you went on naMithana. So uMithana kwenu okay siqale la. Then you went on naMithana. Wathi mekubona uSjava there's kunane video lento wathi mekubona uSjava wakhumula isigqoko. Ukukhombisa irespect. Nanokuthi i-impact yakho uyayibona ukurecognize abantu abakanjena beze bekuvezele kanjena kuthini kuwena mawubuka lezi zinto ezikanje? Yeah mfethu it's quite a good question yabo. Yeah, it's quite a good question yazi indaba ngoba mina mfethu impilo yami mfethu kahle hle abantu abaclose kumina abazi impilo yami mina mfethu yabo. Ama-friends I know ukuthi awayazi kahle hle impilo yami. Ama-friends they just know what they hear on radio engomeni yami kuphela yabo leyo nto. They really don't know the rest of my life yabo. And nawe la kule lento esenza njengamazwi usuthe ukuveza okunye empilweni yami wena mfethu angekho part of the game. For example nje uveze isini yami ngikajele lapha ngihlele ejele ngiyijabulela ngiyidalela yabo yonke lento le. Ile yodwa amaphathi abantu abangayazi empilweni yami yabo leyo nto le. So ngifuna ukuya khona ukuthi kunabantu isikhathi esiningi laba abaclose wena mfethu abangangiboni njengomuntu alright yabo abangangithandi abangangifuni ama-player haters yabo leyo nto abangagcwali ngami mfethu abantu abangagcwali ngami wena mfethu yabo banokukhuluma izinto wena mfethu ezi-negative wena mfethu yabo leyo nto leyo njengokuthi ithalente lami noma ikusasa lami angelifike ndawo ngenxa lempilo engiyiphilayo mfethu yabo ngenxa yalezi zinto engizenzayo abangayithandi wena mfethu ezinye eziseceleni beside music njengoba ngisho yabo leyo nto leyo. Uma ngibona into kanjena mfethu yabo uSjava umuntu engaziyo ukuthi njengoba bengangithandi nje mina mfethu yabo bengangifuni kanjalo bengiceka yabo begaranti usengeke ngifike la kukhona uSjava yabo leyo nto leyo. Uma ngabe ngibona isithombe sikanje wena mfethu singikhumbuza lesa sikhathi nginaye ngila uSjava khona uyabo. So iya flasha back wena mfethu ingikhombise ingitshela ukuthi akusho ukuthi okushiwo abantu kuyiqiniso ngempela ngami
yabo. Yeah. Akusho ukuthi into misho umuntu ngempela injalo, yabo. Nawe ngiyafuna ukuthi ufunde kuloko engikusho manje ukuthi nanoma iliphi ilanga uma ngabe uzwa into ngomuntu ngami engekho right, akusho ukuthi iqiniso, yabo. Njengale, yabo, bethe ngeke ngifike la uSijave khona kodwa njengamanje nginaye esithombeni, yabo. Uma ngibona ungikhumulela isigqoko, yabo. Mina wena ongamfuni lo muntu omthandayo uSijava omthandayo, ngiyazi laba angangifuni uSijava bayamthanda, but ngeke ngifike la khona ngenza isibonelo ngayo uSijava ngoba isithombe sami nginaye la. Ngenza isibonelo ngayo laba angangifuni nginesho uSijava bayamthanda, abathi ngeke ngifike la bekhona, yabo. Namhlanje ngibuka lesithombe kanjalo siyangijabulisa, siyangiduduza, yabo wena mfethu. Not really ukuthi nginike ithemba, singiprovela right kanjalo. Lento engiyisho ukuthi akusho ukuthi abakusho ngami kuyikona ngempela, yabo leyo nto leyo. Into enjalo kumina, so si-triumph, yabo, si-trophy, yabo. Isimo sami mengibona isithombe esikanje, yabo, ngoba sodwa kuyena uSijava kuphela. Baningi nomunye ngingabala ngaze ngikhumula amateku ngibala iy'nzwane. Baningi. Wenza i-remix ye-Hell No ya-Nasty C. Then uNasty C waposta on his Twitter wathi Akalicious Hell No remix showcases Khotseni. She's why approve le remix yakhe Hell No ukuthi iyayishisa. Yes, in fact, yeah, omunye wabo uNasty C. Yeah, in fact we talk kanjalo, yabo. No Nasty C. Yes, usanda inbox and wethu, yabo. Not once this year or last year, so 2024. Last year into 2023, wethu ngoba that is where I was very busy, yabo, with career yami. So with social network, I was very reachable, yabo. In a stats, yabo, learn to go to manje, yabo. So I was now ukuthi whenever he wants to say something, kumina akwazi ukisho, yabo. So siningi izinto sesixoxile naye, yabo. He is overseas manje, but kuningi sesikhulumile, yabo nayo. So nginayo connection naye mfethu. So that means yabo, ngiyakhona gang recognize gang, real recognize real. Bottom line, full stop. That's the bottom line. Like it or not. No, hate me if you hate me. So what can I do? Give money. Funny, I was just like you. Khona la utshatha ugodo kade sebenza kade sebenza kwi-number. Yeah, then you did a song. Ngangazi noma ingoma yakhe yokuqala yini le utshathe rapper. Then you did a song wena utshatha uMoja Phu. Laba bas. Ngakuzwa njalo kwe-number lempahla ebusuku le ngoma le. There's so much gems. Hey, shit. It's my man. Just. Ekho yimbi right. Cha phela ukuthi ngikhumbuza way back. Rapping ukufana manje kunomehluko omkhulu. Kodwa phela this nature. Inature leyo yonke into kuyenzeka njalo mfethu, izinto ziyashintsha. Nama-TV yakuqala wasafana manje, nemoto zokuqala asafana nezamanje, on and on and on and on. Amarapha akuqala wasafani njengamanje, zazi-fast, zazi-slower ezakuqala, zi-fast ezamanje, yabo. Zazi-stronger ezakuqala, zi-weak ezamanje imoto. Kanti usengavezi bafela bheje sekuwe. Khuluma ngemoto mina. Imoto. Uyabona-ke ave uyithanda ibhifu, sobona ukukhandeleka ibhifu manje. Awubona ngidisa ama-rapper la, kodwa uNkulunkulu. Ungabe unesona udisa ikhehla leli. Ngabona sibindi. Umuntu udisa mina igwala nje.
ngikhetha hamba odisonta bakho. But the first video ngiyabona kuyo la embozela kuyo. Akalicious. Wenze Bozani soba high. Bozani high school. Enjoy. Registration. Plan kwenze Too slow. 4 years. Good morning class. Good morning teacher. Umile thisha wenomusha ozonifundisa ukulima. Igama lami ngunqatisa isibongo owakaziyo. Good morning class. Good morning sezima. Very good. Good estimina. Nanka ama-rules enza mshow ukuthi nawagcina. Number 1. Ungaphuzi ngiyakupanisha. Isisho sithi se-water should be ngiyakuthayimisa. Number 2. Eklasini ungashibiza. Kodwa-ke nawe phela ngizokupanisha ukungcisha. Number 3. Ngoba ngiyakuphelisa ungakazi ungithengele iluzi. Number 4. Mesikhipha ngakini uyamema. Ngobani umona kule klasi siyagwema. Awukani wena sithi uzocontributa ngani? Ngizocontributa ngenyini. Slap lapho. Sengizakunina amantombazane akule klasi day. I hope nayigezile. Ngoba ngifuna uma ngabe ngena la eklasini ngithi ish. Sis kodwa ubake nokufish. Ntombazane akutshalwa ngesikhathi sokudadisha. Kodwa futhi kungenayo indoda ngizokupanisha. Nanko-ke ama-rules enizowalandela. Menihluleka ukwagcina lama-rules ngizomkhahlela. Number 1. Zokuxosha meke wamitha. And futhi mengezona sami leso sisu uzosikhipha. Number 2. Ningaxwayi meke nithintathitha. Njengabafundi bami besimame fanele ngithi kunifilafila. Number 3. Amathanga enu anziwa fihla. Igate zenu fanele zibe u5 centimeter. Number 4. Zokushela. Number 5. Uzomqoma. Bayazi ngoma abantu. Yeah, bayazi. Ungangirephisi njalo ngathi ngabe udlala ingoma ufuna ngirephe njalo. No, angifuni ukurephe mfethu. Just to take you back nabantu abangazi mfethu abazobuka le podcast ba-introduce-ke kuwena ba-understand ukuthi ukuthi song too long dlala ivesi elilodwa ngcono siqhubekele phambili. alright ayikho inkinga. Ngoma phela ngicela uzogcina sengirepha phela manje. Okay. Ngithanda ukurepha. Awuthanda ukurep? Why ungathanda ukurep? Ngoba umahala. Sengirepha ngemali manje. Ha, u-jukebox. Oh, jukebox. Alright. Hayi lo wa-R2 kodwa. What was going on here? New Kellogg's. Ngama-Kellogg's. No, not Kellogg's. I wanna know what was going on here. Ama-Kellogg's, awadla ama-Kellogg's. Hayi, mina. Ngake ngawadla wona kodwa. Aphinde wayeka. Hayi, angiwathandanga. Ngithanda iParish mina. Intombi emhlophe. Let's go. It's a roller coaster music. Yo, squad raw roller coaster gang. We the best in the. What was going on like? nah, it's just a track. It's just a track. It's just a track. Yeah. So I wanted to play your verse, yabo. For uhambe phambili ngifuna ukudlala ivesi lami. Gebi? Qhubeka phela phambili. Ngiyazi vele and si-created a track i-controversy angazi ukuthi yini inkinga lapho. Aba ne-controversy. Ngiyazi inkinga yabo yini. Qhubeka. There's too much going on in the track. Namajita speeds yeah, in a controversy, into esasiyiveza nje esinolobo indlela esifila ngayo, like anybody can make that track. I'm sorry to say this, but somehow we rap like as it ends. It's time to find the last well. The game I say, well, it's really a squad. I'm an MC, I have a pambino. Walk about the last. The truth of the truth. I'm a leper, my name.
commercial aware. No matter what they so, yeah, but say this kind of rare. As this is what school, but ungaziwa ukuthi asitshontsha MTV neshuma esiyilwa. Angisasho lo M2 ifake wena bika Jay-Z no Nicki Minaj commitment. It's time for change. Flip back to the first fuck trap. Bring back let's focus. Say, 25K I got put in my CV sell a profit. It's like taking out Rakishan, bringing back content. Remember Rafu sound the Ukon, just stop it. Can you pick cost as simple understand but so for to profit. So for my ego see I guess it's a little about wax. Says it just this with rap. Like I said, Jen, I put my pitch there. Drink that, quick rap, skip that, stick it that, feel that, speak that, take it down, pick it back. You bring a yummy tape because you're the boy. You're fully puppet all the Shabazol because they want that here's to the boy. There's so much I wanna ask. Let So it we chorus, live let it this. chorus. In my mountain, I apologize. Woo! Woo! So gangsta to shine I this. said some shit I wasn't supposed to say. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. That is what. I'm sorry. There's so much. Amachita la aspita is aspita. Yeah, We're having an yes. interview now. Yabo. Yes, So I'm yes, going to clear that with yes. this. Like. Yeah. So yes. there's something I'm going to pick like a bozo. Yabo lot like. Ubuthini lo layini lo othi. Uzwela ungathi ubuthini. Yes, Ukhuluma. ngifuna ukuthi explain. Awuchazele ngalo layini lo othi lo wesikhanda. Yeah, No ubuza KO kanjani. kanjani. Into bathi ngisho nje ulayini ukuchazela ngawo ukuthi isikhanda lesi abasibangayo kahle hle babanga into wrong lento ekuthiwa isikhanda labantu ekuthiwa isikhanda esabo bafika naso ngokwazi kwami ngimdala kabi egemini mdala and ngiqala ukurapper ku-Akalicious kwangaziwa nokuthi babe khona but Yeah. ngalesikhathi ngaqala mina ukuzwa isikhanda emadlebeni ami yabo babengekho ngangazi nokuthi babe khona ama-rapper anje ngalawa kuthiwa qala usikhanda la bashaya isikhanda bathi bona yabo angifuna create beef akuyona beef akuyona this track le yabo izwe umbuzo wakho ngubona ukuthi uzamukela ngalapho kodwa-ke phela mfethu iqiniso asibasabi. mina into engifuna ukuyisho sengiyishilo okunye nokunye mfethu angiboni ngicathi sengichazile ukuthi isikhanda ngisazi kwenye indawo kodwa kuthiwa salokhuzwa saqalwa abanye abantu yabo that's all simple as that akuyona ibeef leyo mina ngikhuluma into engiyazi egemini umuntu wokuqala engamuzwa mina ekhuluma ngesikhanda u-MT Vernacular. Yeah, that's the boy. Before I knew there was KO, I guess, Obani, or MT, or what. MT would always be the Gatsu, I think is also Konomunyu MT, like more than 10 years after Ngasu MT Vernacular. Gatsu was a Konomunyu MT. Now I always will try his kanda. Njengalo engimaziyo. So it's quite confusing. Mina ngumrapper into mina engiyifilayo nengaphakathi ngiyikhuluma. Akuyona beef kodwa. Yeah, akuyona beef, it's the truth. Beef enye into. Uma ufuna ukuzwa Akalicious beef, say something bad about me, then uzozwa ke beef ke yabo. Cause uma uthatha kodwa ngoba wakhe ngisho ngathini ngizokuziba. Ngiqhubele ngiyithwelethele ngiyibhoshele ngishidaba. Nami lokhu nje isikhanda nami ngasazi ngelo angifuna uqamba ngaqala ngazo ulo MT Vernacular kuqala before ngize ngazi uKO. In fact akuyona nje lento abantu kufanele balazi iqiniso singafidi ama fans nge-information wrong akho sikhanda la esaqhamuka no-MT noma no-KO noma nobani akho sikhanda esaqhamuka eGoli isikhanda bethu ngaqala ukusizwa eKZN mina ku-MT Vernacular umuntu engamuzwa ekhuluma ngegama lethi isikhanda rapper ngestyle asibiza ngesikhanda now that's the boy one tight as MC oyedwa ama-rapper ngohloniphayo eSouth Africa mfethu
uyabo, MT vernacular, uyabo. And I respect him for that too. Lokho engikushoyo. So kungenza ngifeel bad uma ngabe Yeah. kufana nokuthi bathatha i-creation yakhe bayenza eyabo. Kunendaba noma kungaba into engahlangene nami kodwa as long as ihlangene negame ihlangene nami. Yabo. So ithini uBig Xhosa manje yena umsaphazela Hayi ngaka? angimsaphazanga. Bekumnandi nje kusho igama lakhe benebhadi belona bezirhyme. Bengasho noma kube khona small spova uXhosa ulamano ba Xhosa small Xhosa bengizorama ngaye. Hayi kusikhonto special ngaye ube nebhadi nje irhyme befike ngisebenzisa ibirhyme negama lakhe. Yabo. That's all. Hey, ngiyagculisa lokho. Kancane. Yeah. Alright. Yeah, you sounded unhappy ngegame yase KZN manje lalela vele mfethu. Igame as in whole nje not really kahle hle futhi as a KZN kuphela but ngobani ngike KZN ngikhulumela ikhaya kakhulu uyabona mfethu uyabo. Yeah. Kona kube iyangami mina ngalendlela le bengiyifisa ngayo mfethu engangiyifisa ngayo since thina si-generation okay mina angathi thina mina ke ngiyiphathi i-generation yokuqala yakukhahlela iminyango la eKZN uyabo hip hop ngafundisa inqwaba ama-rapper ukurapha ngazala inqwaba yama-rapper anginendaba ngathina ngakuphika lokho thina but inqwaba ama-rapper decide ukurapha ngoba esezwe mina nabanye ngangirapha nabo ngalesa sikhathi namhlanje araphayo yabo even though bekuneglect lokho wena mfethu yabo but effects angeke uze uyishintshe history angeke uze uyishintshe. It is what it is, you like it or not noma ngathi akukho njalo kodwa mekunjalo kungasho kusho kwakho ukuthi akukho njalo ngeke kwenze ngabe njalo. Yeah. So how was it like ukusebenza kule tape le Roller Coaster Avenue 2 neSquadro World? It was very classic. Yeah, it was very classic. It was very experiensive. Yabo uyabona nje mfethu indlela besenza ngayo le tape le mfethu besiyenza ngale ndlela le yokuthi there's a point to prove in each and single track esikhiphayo uma uyilalela tape from track 1 to track 7 iphika kahle hle yabo. Yeah uzozwa ukuthi i-track ne-track ine-point thizeni yabo. Yeah, it was all about that kahle hle. That's how I felt about it. It's nothing much, nothing special yabo. Yeah. It was just grabbing a mic and opening up our chests. Yeah. So going forward, yini esinga-expecta ku-Acaricious? I-EP eyeza manje in less than a month. Less than a month. Warm up ye-project yami elandela engazi noma kuzoba i-mixtape noma kuzoba i-album noma kuzoba yini kuzodepend. But ngiyawathembisa ama-fans ukuthi full time back kwi-game yabo. So, okay. This has been another episode of The Gallery. Bekumnandi sihleli nawe Acaricious. Kuningi safisa ukusho kodwa manje isikhathi ngayibamba leyo nto leyo. Yeah, isikhathi siyacomplain nama-producers. Yeah, it's only the beginning yabo. Sisazoya nje yabo. Yeah. Siyasazobuye sibe nayo isikhathi sokuthi ama-fans ngicela nje mina wa-remind ama-fans ukuthi angaphinde akhohle ukuthi khona Acaricious ukhona and ubuyile back on the mic. Yeah. Again full time. That's why we want you. Ngiwanganaka ukuthi abantu bathini bethu yabo. They never change the fact ukuthi ngisathight nginabo. Ama-MCs ngisathight nginani nje lokho libali lo. Ngisho benganqoma inyawo still they don't stand a chance. Njalo. Akhumbula noma kunjalo njengoba esho. Yeah. So bafethu
This has been another episode of the Galari Mfethu no Acaricious. Acaricious. Siyabonga mfethu. Yabona. Yeah. Qe. Singenile kwigalari ya-Acaricious siyathola ukuthi kunani. Ngiyathemba ukuthi nikwazile ukuthi nimazi kangcono u-Acaricious. Bafethu sengivalelisa ngiphinde ngithi uphili kayi-1 lo wesibili zomthola esithombeni owesithathu ifake. Thank you. Acaricious. Mangiflopa 24 hours wona lokho kukuthintaphi mangishaya intombi yami umcuzo wakho umfimfisaphi ngifika stage ugqoka umgomo kadoti ngayishaya ngey'tori ngidonse SPCA phakethenya ngishaya iphashland ngekhanda likasport ngibathisa wonke amafeke MCs ngepitokotela kagogo ngiflowe nawo ngashayisa izinga emoyeni ngesitankoko ngi-creative ngikwazi ukungcoba umuntu ngepeni nephepha ngisusa i-future ngakho i-double story ngemdidi yamarepha maybe ngisilima kodwa mhlawumbe ukuhlakanipha sovela mengiqoda ukumake-up ukhela ukhumalo ngamasimba muthanda ngixaka ugxeka uphinde ungixeka I don't care vele ulempeza wami ngawudayisela usathana ngosuka last year kwi-nightmare vele kuqala nengoma ngechorat ngidakuphi yabo ufone nipesminof edesha ngesprite i-Andrex kwala Hey Acaricious. Ngihlele kuzorapha ngesulu mfana yazi ukuthini ukungishayele ngesike manje khona ngizogcwala yizo lezo. Deadly, but unexpected. Call me Andrex, uncurable. 10 times more dangerous than your Mandrex. Yes, it's true. They say there's nothing is perfect, but what you call a land, it takes the man down in 2 seconds.